ngithokoza ukukhuluma nawe kwi-channel kama uphasani-ke sicela wenze ukubalulekile nokufanele ukulike nokusubscribe nokuba ilunga le-channel. Kakhulu-ke inamba isebenzise kuphela uma ungumlandeli, isebenzise inamba kuphela kusuka ngo-9 ekuseni kuya ku-5 ntambama. Isenze kuphela kuma-calls, ungawusebenzisi WhatsApp, ungayisebenzisi SMS. Usituduzekile Ndlovu 5636 uthi Ukuphupha uleki washi kuphatha ngawe kusho lokufana yini. Ubebuza la ephupheni esaseliphendulile lakho lalichaza ngokuphupha kwenza iwashini. Sona ke singakusho ukuthi number 1 maphupha ingubo kuwuphawula uhlumazinekiwe. Lokho kusho ukuhlambuluka nokuhlanzeka kwesidalo sakho, ikakhulukazi uma ukuthi ubusanda kwenza into enhlambuluko noma ukugezwa kwamanzi noma ukugeza kwesidalo sakho. 2 futhi maphupha la ingubo kuwuphawula uhlumazinekiwe. Lingabe lisho ukushabalala kwezinkinga zakho uma lezi mpahla uyibona sezomile, yabona. Number 3 uma futhi ingubo kuwuphawula ubuma uyineka. Empeleni uPaul uhluma uyineka olungashimisa mo yakho yokuxazulula nokuqeda inkinga ezikukhungethe. 4 futhi uma uphupha ingubo kuyenzeka kube uPaul ube kwesinye isikhathi uma uyineka usulusho amahlazo nezindaba zakho ezifihliwe esuke zizovela obala ubukwe yizwe noma kuyizaziwa abanye abantu. 5 kuyenzeka futhi uma uphupha ingubo kube uPaul uma uyineka kuna imvula esuke likhomba la ukuthi kungenzeka kunesisi singathi siphuphume noma sizophuphuma, yabo. Number 6 uma futhi ingubo kuwuPaul ubuma uyineka mhlawumbe esibayeni lungasho ukuthi amathongo aseqinukile azokwenza ukuthi uthelwe yihlazo ubone yize noma kunempihla ezizovela kodwa ngenxa yesidalo sakhe sesicudukile, yabo. Asesithi kuyineka endlini kungenzeka uphupha uyineka ngaphakathi endlini ukukhomba ukuthi mhlawumbe kungenzeka unento ozosidalula ezingamashazo kodwa uzozivezela mhlawumbe amalungu omndeni kuphela noma abantu abathile kuphela. Number 8 number 7 uma futhi ingubo singahlala nje ngoPaul uhluma sinekwa umuntu wakho. Lusho ukuthi kungenzeka akudalule noma kwithule kwabanye abantu begcine sebekwazi uma ukuthi ubungaziwe ekhaya kubo noma ubungaziwe abangani bakho noma ubungaziwe abanye abantu ababalekile. Uhlobo uzokintroduce uzokuveza obala bekwazi abantu laba yana. Kodwa ke sithi number 8 futhi uma uphupha ingubo uPaul ububa uyileka izithandwe omunye umuntu kuyenza ukuthi uyaneka mhlawumbe cha umuntu eyincoma impahla zakhe eyithande eyifune. Lokho kusho ukuthi ngemuva kokwethula umuntu wakho kwabanye abantu kuzoba nabantu noma nomuntu ozomfuna aphinde afune nokuphuca lo muntu wakho. Number 9 uma kuba futhi ingubo sithatha nje ngoPaul uhle uma uneka ezomuntu wakho ngoba lapho lungasho mhlawumbe imizamo yokuxazulula inkinga sakhe. Uma kungenjalo ke kuyenzeka kube ukuthi mhlawumbe uzomgcwaneka. So kuba uPaul ubike kwesinye isikhathi uma unikeza omunye umuntu ngoba lokho usuku lo muntu uzomgcwaneka unikele izimfihlo ezimpini amahlazo akhe amambi, yabo. So ukuyineka kuye kuneside lake lihle kuneside lake libi kuyineka. Kungathinta umuntu kungathinta inkinga, ngiyabona. Kulela boyo Jesu,